Sometimes you need to be a pest, that is, to keep abreast of the political, educational, socio-cultural, and technological changes. My talk today is on our African or indigenous languages. Are we aware of an educational change that when we spell our language isiZulu, we do not say Zulu? For Siswati, we do not say Swati. For Shivenda, we do not say Venda. Just imagine how wrong we were over the years. Let's pull up our socks and do the right thing. An Englishman never pronounces and spells his language as English, gives it the respect it deserves, and pronounces and spells it as English. So is an Afrikaans man. It is never Afrikaans. It goes without saying that pest is an acronym that stands for political, educational, socio-cultural, and technological changes. Sanibonani balingani mabhungu namatshiji. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Siyaqhubeka ngombhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Impi YaboMdabu Isethunjini, obhalwe nguJC Buthelezi. Kodwa ngaphambi kokuthi siqalise, ake ningivumele ngisho okulandelayo. I would like to acknowledge the presence of old and new subscribers. Please feel welcome, and I also hope that by you being here, you are gaining something new every day. Let me also extend my welcome to the visitors. Please know that this is your new home. It would be appreciated if you could stay here. Masiqhubeke nike nomsebenzi wosuku. Namhlanje senza lokho okuthiwa ukudidiyela, ochaza ukuthi yebo sifundisa iphepha lesibili. Lokho kuyacaca ngenxa yombhalo wobuciko. Kodwa ke manje kule phepha lesibili sizosebenzisa elinye iphepha. La sizothatha iphepha lokuqala ngoba sifuna ukukhuluma ngezimo zokukhuluma. Cela ukukhuluma nothisha bafundi. Ayikho i-topic ezothi ukudidiyela. That is not a topic. That is part of teaching. And in English, ukudidiyela, we call it an integration, because we are saying, by using, for an example, paper 2, the teacher will incorporate another paper. In this instance, sizo-incorporator noma sizosebenzisa iphepha lokuqala. Bese the action itself is defined as ukudidiyela. Ziyini izimo zokukhuluma? Izimo zokukhuluma ulimi olunothile. Zingaki? Siyazazi zintathu: izisho, izaga, nezifenqo. Singazichaza sithini lezi zimo zokukhuluma zontathu? Singathi ziyinkulumo ehlakaniphile, kwazise ziqukethe umlayezo nencazelo ecashile. Nanoma kunjalo, ukhona umehluko phakathi kwezimo zokukhuluma. Masingathatha nje isisho, singathasisela sithi isisho siyaguquguquka. Kanjani na? Uma kuthathwa isenzo
kanye nebizo sithola isisho esahlukile njengokuthi ukukhihla isililo. Okwesibili, lesisho esiqeda ukusebenzisa manje uma sisithatha sisebenzisa siba senkathini ezofika kuzoba nenguquko. Bese sithini ke? Bese sithi uzokhihla isililo. Uma sifuna ukusiguqula sibe sebuningini kuzoba nenguquko. Bese sithi bazokhihla isililo. Ngakho-ke umehluko phakathi kwesisho noma kwezisho kanye nalezi ezinye izimo zokukhuluma ukuthi isisho siyaguquka. Esinye isibonelo singathi singathatha isenzo kanye nondaweni bese sakha isisho. Bese sithi ukushaya emhlolweni. Ake sindluleni-ke lapho. Isaga-ke sona yini umehluko ngaso? Ukuthi isaga siguquki. Kungaguquka amagama asetshenziswe naso. Ake sisebenzise isaga esithi akulahlwa mbeleko ngakufelwa. Ake siboneke, uThokozane ngimtshelile ukuthi akulahlwa mbeleko ngakufelwa. Ngakho-ke kufanele ukuthi aqinisele azibambe zishisa izintambo. Ake ngiphinde ngakhe omunye umusho ngikhombisa ukuthi isaga asiguquke. Ngingathi ngamtshela uNomusa nyakenye ukuthi akulahlwa mbeleko ngakufelwa. Yimuphi omunye umehluko owenza sibone ukuthi okwangempela nanoma lokhu kokuthathu kuyizimo zokukhuluma kodwa isaga asifani nalezi ezinye izimo zokukhuluma? Yilokhu okulandelayo. Umfundi kubalulekile ukuthi azi ukuthi isaga sisetshenziswa nini kanjani. Okokuqala lokho. Okwesibili, azi ukuthi leso saga leso sichazani. Ake sithathe nje isaga esisebenzisile. Sitheni? Sithe akulahlwa mbeleko ngakufelwa. Sisetshenziswa nini lesi saga? Futhi uma kwenze njani? Sisetshenziswa uma kulilelwana. Ake siboneke ukuthi ithini incazelo yaso. Incazelo yaso ithi umuntu akathi ngoba ehlulekile bese yeka angaphindi alinge futhi. Uyaqhubeka nokulinga izindlela ezahlukene. Okubalulekile ngezifenqo ukuthi umfundi azi isifenqo ngasinye futhi azi ukuthi leso sifenqo leso sichazani. Isibonelo, umfundi azi ukuthi uma ngabe kukhulunywa ngesifaniso, isifaniso usuke uqhathanisa izinto ezimbili ezingefani ngokusebenzisa izakhi zesifaniso. Isingathekiso usuke uqhathanisa izinto ezimbili ezingefani ngokubiza into ngenye. Sizokuya embhalweni wobuciko wethu siyobheka izimo zokukhuluma ezisetshenziswe umbhali. Lapha senza izibonelo. Nawe ungazenzela ezakho. Sizovula isahluko sesikhombisa. Laphayana ekhasini lamashumi ayisishiyagalolunye sizovula ku page 97. Sigabeni sesibili kulo lelo khasi. Laphayana ekugcineni kwaso lesi sigaba sithola amagama athi. Kwathi lapho kuphela khona ukubhala nokushaya izingcingo emotweni, wazibuza ukuthi kanti uhlelo lomumo womhlaba
lukuphi uma izidalwa ezingabantu zihlela ukuthi zizoba la, zibe la, zenze lokhu nalokhuya, kanti azibuzanga elangeni. Ukungabuzi elangeni ukungazi ukuthi okukhulu ngokuzayo. Ubafana ubengazi ukuthi ukuhlangabezana nengozi emgwaqweni kungamanzi amancane kunalezi zinkinga ahlangabezana nazo ngemuva kwalokho. Isigaba sesithathu, umusho wokugcina. Le micabango emisha yavumbuka yamkhumbuza kwabo empaphalo lapho kwaphumula khona amathambo oyise nonina. Lapha umbhali usebenzise isihlonipho. Isihlonipho ukusetshenziswa kwegama elamukelekile esikhundleni salelo elibi nelihlambalazayo. Yiliphi igama elamukelekile elisetshenziswe umbhali? Yileli elithi kwaphumula. Umbhali ubengalisebenzisa igama elibi elifana naleli elithi lapho kwafela khona oyise nonina. Ekhasini lika-99 esigabeni sesibili sithola umusho othi kuthi noma umuntu ezwa ekubona ukuthi nazi izinsizi, izilingo neziphithiphithi zimbasela ngebhodo elincane, ancame ukuba umbhubhudle wephalishi lezinkinga kunokuba azehlise acele usizo. Umbhali usebenzise isenza samuntu. Njenganini izilingo nezinsizi neziphithiphithi zibasela umuntu ngebhodwe elincane. Isenza samuntu yilapho into engaphili inikezwa izimpawu zomuntu ophilayo. Ekhasini lekhulu esigabeni sesithathu sithola amagama athi ngiwuthanda kabi dokotela. Lapha umbhali usebenzise i-oxymoron. I-oxymoron ukusetshenziswa kwamagama ndawonye aphikisanayo. Yimaphi amagama aphikisanayo? Ile gama elithi ngiwuthanda naleli elithi kabi. Ekhasini elilandelayo esigabeni sesithathu sithola amagama afundeka ngalolu hlobo. YaboMdabu, iningi lethu zifundiswa siyizimvukuzane ezivukuza zimpumputha, zintungela ulwazi nokuqonda ngenxa yokuthi siyenqaba ukusabalala, sicuzululane, sihlwaye kuwo wonke amadlelo alempilo embaxaningi. Lapha umbhali usebenzise isingathekiso ngenkathi esebenzisa amagama alandelayo. Iningi lethu zifundiswa siyizimvukuzane. Ubiza izifundiswa ngezimvukuzane. Uthi izifundiswa zinezimpawu zemvukuzane, okuyilokhu umbhali angathekisa ngakho. Ekhasini lika-102 esigabeni sesithathu sithola amagama afundeka ngalolu hlobo. Kuthiwa amasongo akhala emabili. Ake siboneke lapha kulombhalo wobuciko. Lesi simo sokukhuluma esiyisaga sisetshenziswe uma bekwenze njani. Sisetshenziswe ngenkathi udokotela thathe zakhe emdlalose eluleka ubafana. Sichaza ukuthini? Sichaza ukuthi into iphumelela ngokuba nibonisane. Yingakho nje udokotela wayethi noPopi naye makabe yingxenye yalokhu kubonisana kwabo ukuze bakwazi ukufinyelela esisombululweni. Kulo futhi lelo khasi esigabeni sesine
sithola amagama afundeka ngalolu hlobo. Futhi njengoba nje manje esephase uMA, kungathi lo MA usewuthatha ngamawala. Kuchaza ukuthini ukuthatha ngamawala? Kuchaza ukwenza ngokweqisa noma ngamandla. Ekhasini le-103 esigabeni sokugcina sithola amagama afundeka ngalolu hlobo. Kuzodingeka ukuba uvuke uzithathe mbovu, uyeke ubululwane, uyithathe indawo yakho kwakho, ubuthathe ububaba bakho. Khona ungezuvika ngokuthi wena wahlulwa. Yebo, wangehlula umkami Dinangwe. Njengamanje sengiphose ithawula. Lapha umbhali usebenzise i-allusion, amahlandla amabili. Elokuqala yingenkathi sebenzisa amagama athi uvuka uzithathe. Ihlandla lesibili yingenkathi esebenzisa amagama athi sengiphose ithawula. Ukuvuka uzithathe ukuzimisela ngokwenza into ethile. Ukuphosa ithawula ukulahla ithemba. Yini kanti i-allusion? I-allusion ukusetshenziswa kwesimo sokukhuluma esisha kodwa sibe saziwa iNingizimu Afrika yonkana. Ikhasi le-104 sithola amagama athi obaba baphenduke amabhubesi noNdlovuka iphendulwa, kanti-ke abanye obaba sebaba izindonsamehlwana, ikakhulu uma behlulwa ngamahabulo. Zimbili izifenqo ezisetshenzisiwe lapha, isingathekiso kanye nesihlonipho. Yiziphi izibonelo zesingathekiso? Yilezi ezilandelayo: obaba amabhubesi. Esesibili, obaba oNdlovuka iphendulwa. Esesithathu, obaba izindonsamehlwana. Isiphi isibonelo sesihlonipho? Ngamahabulo, noma yileli gama elithi ngamahabulo. Esikhundleni segama elihlambalazayo elithi utshwala. Maduze nje khona lapho esiqeda ukufunda manje sithola amagama amanye athi le ndaba esiphezu kwayo ngumkhuhlane nezinkathazo zomshado mbovu. Lapha umbhali usebenzise isingathekiso. Izindaba zibizwa ngomkhuhlane. Umbhali uphinde angathekise lapho esebenzisa amagama athi empeleni sizingulubane ezincanyana ezingazikhohlwa zingabantu. Ekhasini le-106 laphayana phakathi nendawo nje sithola amagama athi uma umndeni ungenalo lolo thando olwakha isikhathi sikamame wekhaya kanye nobaba wekhaya, lowo mndeni uzulelwa ngamanqe. Ukuzulelwa ngamanqe isisho esichaza ukuthi lowo okukhulunywa ngaye ulengela engozini yokufa. Ekhasini le-107 esigabeni sesithathu sithola amagama afundeka ngalolu hlobo. Lokhu kuhambelana uma kushoniwe kuphela, kusengubulwane, kungubhongela kwezinkomo emswaneni. Sichaza ukuthini isisho esithi ubhongela emswaneni njengenkomo? Sichaza ukukhala ngemuva kwendaba. Esigabeni sokugcina kulo leli khasi sithola amagama afundeka ngalolu hlobo. Uma wenza nje usushaya emhlolweni. Isisho esithi ukushaya emhlolweni sichaza ukunemba iqiniso. Ekhasini le-108
sithola amagama athi lowo mlando zimpande zokwenza kwethu ngubane. Umbhali uyangathekisa uma ebiza umlando ngezimpande. Ekhasini le-110, esigabeni sesibili sithola amagama afundeka ngalolu hlobo. Icala lembula ingubo lingene dinangwe. Lapha kulombhalo wobuciko. Lesi simo sokukhuluma sisetshenziswe kanjani? Sisetshenziswe ngumuntu ogama lakhe lingubafana ngenkathi esebona ukuthi uvelelwa icala ngengozi. Okwesibili, sichaza ukuthini? Sichaza ukuthi icala livela ngobala nje. Kungenzeka ucabanga ukuthi lingekulahle kanti yingenkathi selizokulahla. Kuso futhi sona lesi sigaba sithola amagama afundeka ngalolu hlobo. Kuthiwa indodana yami ingene emotweni yashaya yachitha nemoto kathisha. Isisho esithi ukushaya uchithe sisho ukuhamba uyoshona. Ekhasini lika-113 esigabeni sokugcina sithola amagama afundeka ngalolu hlobo. Kuthi uma ingibheka kube sengathi izongidla ngamazinyo. Isisho esithi izongidla ngamazinyo sichaza ukuthi izombamba imyeke, ifuna ukumbulala imbambe ngezandla. Laphayana ekhasini le-114 esigabeni sokugcina sithola amagama afundeka ngalolu hlobo. Mangiphethe ngokuthi ngiyathanda ukusebenza lapha ekhaya kodwa ngiyehluleka ukuba ngisebenzele emuva okwenkukhu ngaleyo ndlela. Lapha umbhali usebenzise isifaniso. Obani laba baqhathaniswayo? Yiziphi lezi zinto ezingefani kodwa ke manje zibe ziqhathaniswa ngokusetshenziswa kwesakhi sokufanisa u-okwe, ugogo umaxakushe kanye nenkukhu? Inkukhu yona eyenzani? Inkukhu yona esebenzela emuva. Ekhasini lika-116 sithola amagama afundeka ngalolu hlobo laphayana esigabeni sokugcina. Imijondolo beyikhafula izindimbane zabantu. Okulamba nokweswela kwabo kubhalwe ebusweni nasezintweni abazenzayo. Lana imbongi, oh Jesus, oh my word, uxolo. Lapha umbhali usebenzise isenza samuntu. Wanikeza imijondolo, izimpawu zomuntu ophilayo. Yenzani-ke imijondolo? Yakhafula izindimbane zabantu, ochaza ukuthi baningi abantu ababehlala emjondolweni. Futhi umjondolo usho ukuthi abantu bayahlupheka. Ekhasini lika-118 laphayana esigabeni sokugcina sithola amagama afundeka ngalolu hlobo. Wavuma u-euthanasia, wamuzwa uyise eziba, ebalekela amaqiniso, kodwa wathi ngoba selidume ledlula akusenani. Isisho esithi selidume ledlula sichaza ukuthi kwedlulile. Balingani bami nani bafundi, siyaphela lapha isifundo sanamuhla. Nisale kahle, niyathandwa.